chapter 17, verses 1 to 7. Ngaphesheya siyakuphumula, siyakujabula. Ngaphesheya, ngaphesheya, nasifike seni, ngaphesheya, nomusiholela ngasedlanini, usiphumisela ngaphesheya, lilo ukanisa nefunisithisa, konke kusisa ngaphesheya, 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 siyakuphumula, siyakujabula. Ngaphesheya, ngaphesheya, ngasifike seni, ngaphesheya, sisithemba sithi uyosiholela, size kwelakithi ngaphesheya. Jesu wosokhula, hlaso welumvula, khona sizokhula ngaphesheya, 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 siyakuphumula, siyakujabula. Ngaphesheya, ngaphesheya, ngasifike seni, ngaphesheya. Kufundeka kanjena-ke isihloko sakhona sithi umprofethi u-Eliya. Kuthiwa-ke u-Eliya waseThishibi wayengowabagogobeleyo kwaGiliyadi, wathi ku-Ahabi, kuphila kukaJehova, uNkulunkulu ka-Israyeli, engimi phambi kwakhe, akuyi kubakho mazolo namvula kule minyaka, kuphela ngesiyalezo sezwi lami. Izwi likaJehova lafika kuye lathi, suka lapha uye ngasempumalanga, ucashe ngasemfudlaneni iKherithi ongaphambi kweJordani, kuyakuthi uphuze emfudlaneni, ngiyalile amagwababa ukuba akondle khona. Wahamba wenza njengezwi likaJehova, ngokuba wahamba wahlala ngasemfudlaneni iKherithi ongaphambi kweJordani. Amagwababa amlethela isinkwa nenyama ekuseni, nesinkwa nenyama kusihlwa, waphuza emfudlaneni. Kwathi ekupheleni kwezinsuku umfudlana washa, ngokuba yayingekho imvula ezweni. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Cela sivala amehlo. Abafunda amandla nalezizathu esina lingamandla ukhali impemsiranda ngokuzongela. Thina Nkosi lephula imsibhayo sezibhanile ngezimbaba. Nkulunkulu wethu engcwele, siyabonga Nkosi ukuthi kulisithole
inkonyane yaseSiyoni uNkulunkulu othengcwele iphakeme inkosi ilungile uNkulunkulu othonamandla lilungile ukusiqondisa nokusifundisa nokusiyala nokusisola nokusiletha kubaba uNkulunkulu. Siyakhuleka ke uNkulunkulu othengcwele umsindisi wethu wena ophila ukuze kunaphakade nokhazimula njalo somandla uhlezi esihlalweni sakho sobukhosi wena othena Nkosi izulu isihlalo sakho sobukhosi wathi umhlaba isinabelo sezinyathelo zakho siza kuwe ke uNkulunkulu othengcwele wena osomhlekazi wena omkhulu uNkulunkulu othonamandla obabazekayo uNkulunkulu othengcwele sicela ukuthi noma singeyinto zalutho Nkosi singabantu uNkulunkulu othengcwele azathi uJobe uyini okubayo uyini umuntu kubomkhumbule uNkulunkulu othonamandla omkhulu kangaka Nkosi uyinyawo zakho nje kuphela zikulo mhlaba esikhulu siphila kuona Nkosi baba othengcwele sikhulekela ukuthi Nkosi noma kunjalo Nkosi omkhulu ngaleyo ndlela uke wehlele phezulu kwethu ke Nkosi ngakulesi sikhathi Nkosi sifundise indlela zakho ukuze Nkosi sifinyelele ekhaya lakho Nkosi laphezulu ezulwini lelo khaya Nkosi yosibizele kulo Nkosi njengalokho inceku yakho Abrahama wayibizela ezweni lasesethembiso Nkosi nathi ke sisezwe sinezwe lesethembiso lasekhaya Nkosi emzini ongezwanga ngezandla Nkosi siyazi ukuthi kule dokodo esikulo sizodlula kodwa Nkosi silindele lelo dokodo la ngaphakade Nkosi yamakhosi silindele lo mzimba kamoya uNkulunkulu othengcwele sisizeke somandla usifundise Nkosi izindlela zakho ukuze Nkosi sikwazi ukufinyelela kulo mzimba uJesu Kristu uyinkosi. La sifunde khona ke kuyindaba esiyijwayele labo abafunda esikoleni zakuqala okunye kwakho kungenzeka ukuthi bakufundile nasezikoleni abanye mhlawumbe bafundile na ku Sunday school. Le ndaba ke eyomprofeti uEliya indaba emangalisayo indaba ethusayo ukubona uNkulunkulu esebenza ngomntwana wakhe yayikhona inkosi eyayihola uIsrayeli ngaleso sikhathi ikhona futhi inkosi eyayihola uJuda ngaleso sikhathi kodwa njalo uNkulunkulu ebandleni lakhe ubebeka ukuthi kube khona abaprofeti abantu abakwazi ukuthi bakhulume noNkulunkulu abantu abakwazi ukuthi badlulise umbiko ovela kuNkulunkulu kubantu. Manje ke sizwa la umprofeti uEliya ekhuluma nenkosi uAhabi inkosi yakwaIsrayeli ethi kuphila kukaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli engimi phambi kwakhe akuyikubakho mazolo namvula kuleminyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lami. Manje uEliya lo uwakhulumelani lamazwi uAhabi yini akhethe ukwakhuluma kuAhabi kunoma awakhulume komunye umuntu ngoba bebekhona abanye abantu bengakhuluma lamazwi kubona futhi ubengawakhuluma nenkosi yakwaJuda kodwa ukhethe uAhabi kunesizathu ke sokuthi uNkulunkulu athume inceku yakhe ukuthi ikhulume noAhabi ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. Ngisekulelo phuzu nje mhlambe iteam engingayipha yona le ndaba yethu namhlanje ukuthi qaphela ukuthi uholwa ngubani noma qaphela ukuthi umholi wakho ngubani. Manje la uNkulunkulu uvele umprofeti wakhe wamsanqo enhlokweni yakwaIsrayeli noma kulo wayephethe uIsrayeli inkosi yakwaIsrayeli ukuze kuqonde izinto ngoba uma ukwazile ukuqondisa ikhanda kulula ukuthi umzimba uqonde kodwa mangabe ikhanda ligwegwile nomzimba uzogwegwa ngeke ulunge ngoba umzimba ngeke uhambe ngendlela efanele uhambe ngayo uma konakele ekhanda. Umuntu ophambene nje ekhanda uyomthola ukuthi ungcolile akagezi ulo muntu nje ongekwazi ukumchaza ngobani inkinga yonakele la ekhanda. Manje kuNkulunkulu wenza indlela ukuthi
ake kuqale nje kuyolungiswa indaba ekhanda kulo okuthiwa uhola u-Israyeli, ngoba lo oholayo unamandla ukuthi ibandla likaNkulunkulu alidukise, unamandla futhi ukuthi ibandla likaNkulunkulu alise endaweni efanele, endaweni kaNkulunkulu. Yikho-ke bekumele ukuthi-ke kuqondwane naye ngqo. Manje-ke ngithi qaphela ukuthi uholwa ubani, noma uhlobo luni lomuntu okholayo, noma-ke uma uholwa ngumuntu oxabene noNkulunkulu usenkingeni, ngoba uzozithola wehlelwa yilesi sehlo sokuthi kube nendlala ezweni ngenxa yomholi wakho owenze izinto ezimbi. Manje-ke sibheke kuqala indaba ka-Ahabi ukuthi kuze kuyokhulunywa naye nje wenzeni u-Ahabi. Yizini lezi zinto u-Ahabi azenza. Uma ubheka laphana kumakhosi okuqala isahluko 16, uma uqala lapha kuvesi 30, uthola lapho kuthiwa kepha u-Ahabi indodana ka-Omri wenza okubi emehlweni kaJehova kunabo bonke ababe phambi kwakhe. Kwathi lapho kuyinto elula kuye ukuhamba ezonweni zikaJerobhowamu indodana kaNebhathi, wathatha u-Izebheli indodakazi ka-Ethibhali inkosi yamaSidoni abe ngumkakhe, waya wakhonza uBhali, wakhuleka kuye, wamisela uBhali i-althare endlini kaBhali abeyakhile eSamariya. U-Ahabi wamenza u-Ashera. U-Ahabi wenezela waze wacunula uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli kunawo onke amakhosi akwa-Israyeli ayengaphambi kwakhe. Ezinsukwini zakhe uHiyeli waseBhetheli wabuye wakha iJerikho, wabeka isisekelo salo ngokulahlekelwa ngu-Abhiramu izibulo lakhe, wamisa amasango alo ngokulahlekelwa ithunjana lakhe kuSegubi, njengezwi likaJehova alikhulumayo ngesandla sikaJoshuwa indodana kaNuni. La sithola izinto ezenziwa ngu-Ahabi. U-Ahabi uyaba inkosi yakwa-Israyeli. Ekubeni kwakhe inkosi yakwa-Israyeli sithola ukuthi wenza izinto ezimbi kunawo wonke amakhosi ayekabakhona kwa-Israyeli. Wena nje owaduma ngokuthi le nkosi kwa-Israyeli yenza izinto ezimbi. Kuthe esekwenzile lokho kwangazi ukuthi akanelisekile ububi bakhe. Wathi esuka lapho wabe eya kwelinye izwe eyothatha indodakazi yenkosi u-Izebheli ukuthi abe ngumkakhe. Uyabona mangaba uzothatha izinto zezwe, into yokuqala ezokwenza ukuthi uqale uyothatha izinto zezwe ukuthi awuhambi kahle phambi kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu bezokubonisa ukuthi lento eyezwe okwazi ukuya lapho ukuthatha into eyezwe, noma ngabe ibukeka kahle. Mhlawumbe u-Izebheli lo wayibukeka kahle futhi kuyindodakazi yenkosi. Siyazi ukuthi ngokujwayelekile ukuthi amakhosi kwesinye isikhathi ayakhethelwa amakhosikazi amahle, so ngamanye amazwi kulula ukuthi inkosi ibe namadodakazi amahle. Manje la u-Ahabi uyasuka wonile, akabuyisani noNkulunkulu, kube ngazi ukuthi uNkulunkulu uthule nje, uyambuka akasho lutho, akathumeli umprofeti kuye, uthulekile nje. Ngenxa yakho-ke manje useyasuka useya ezizweni. Into elotshiwe ukuthi bayingenziwa, uthatha u-Izebheli noma uJezebheli, uyamthatha ukuthi makabe ngumkakhe. Wabe ngaleso sizathu usezifaka ogibeni likaSathane, ngoba uma uthatha izinto zikaSathane uzifaka egibeni, lezo zinto uzogcina uzikhonza. Angeke kwenzeke uthathe izinto zezwe uzibeke endlini yakho bese ungazikhonzi. Ngeke kwenzeke ube nezinto zikaSathane endlini yakho bese lezo zinto zingakubusi. Ngeke kwenzeke ukwazi ukunqoba isono, uphile ngaphandle kwesono uma endlini yakho la uhlala khona kunezinto zikaSathane ezithathwe nguwe, wasuka wena wazithatha woziletha la. And mase zifikile lezi zinto zizokwenza ukuthi uzikhonze.
uzozikhonza uthanda ungathandi ngoba zisendlini yakho. Usathane usethola igunya lokuthi ahlale endlini yakho. Baba umpostoli ukayichaze le ndaba yendoda eyadayisa umuzi wayo, yathi siwudayisile lo owathenga umuzi, le ndoda ewudayisile yathi lo muzi ngowakho ngoba usuwuthengile ngaphandle kwalesi sipikili engizosishiya ekhoneni lendlu. Sasala isipikili ekhoneni lendlu, yathi suka le ndoda yabe iza kulo muzi ewudayisile ngegunya lokuthi inesipikili sayo. Akekho umuntu ebengayivimba ukuthi ingene kulo muzi ngoba ithi ngize esipikilini sami. Umntwana kaNkulunkulu onesipikili sikaSathane unenkinga, usenkingeni ngoba uSathane uzongena. Mhlawumbe bekuyizona izono zika-Ahabi ezenze ukuthi agcine esewuthatha ezizweni, ngoba uSathane ufuna into azobambelela kuyona, ngoba uSathane ube novalo ukuthi mangabe ingekho into kaSathane empilweni ka-Ahabi, uSathane usengaphenduka mangaba kufika intshumayelo noma kwenzeka ukuthize okungamenza usaphenduke. Manje uSathane usemvalele ekhoneni okokugcina, ngoba phela uma usushadile awukwazi ukuhlukana nalo shade naye. So manje usemvalele nje okokugcina ukuthi awusaphunyuki we-Ahabi. Ngakho izinqumo ozithatha namhlanje, qaphela ukuthi uzithatha nobani. Qaphela ukuthi uzithatha ukuNkulunkulu yini, ngoba uma uzithatha ukuNkulunkulu ngeke ulenze iphutha. Kodwa uma izinqumo zakho uzithatha usenyameni, uzoba senkingeni ngoba uzothatha izinto zikaSathane uzibeke endlini yakho, ezinye zazo zizokucashela ungaboni ukuthi kunezinto zikaSathane la. Umangale nje ukuthi yini ngenza amaphutha kangaka, umangale nje ukuthi yini ngehluleka kangaka endlini kaNkulunkulu, umangale nje ukuthi yini kungakhulekeki kungathandazeki, noma ngithi ngiyazama akwenzeki, umangale ukuthi noma ngithi ngiyangena emkhosini akwenzeki akuhambeki endleleni. Yisiphi isizathu? Kungenzeka ukuthi kunoJezebeli omlande ngaphandle, usendlini yakho, usehlezi ngaphakathi, uthe suka lapho u-Ahabi wamkhonza wakhonza uBhali. Sithola ukuthi lana wathatha ilokhuza lapho kuvesi number 32, wamisela uBhali i-altare endlini kaBhali abeyakhile eSamariya. Kufika la owezizwe, indlu kaBhali isiyakhiwa ubani manje? Yakhiwa u-Ahabi. Uyakha kuphi? eSamariya, hayi eSidoni la kusuka khona unkosikazi wakhe. Cha, izokwakhiwa la. Le ndlu lena yelokhuza yesithixo akagcinanga lapho, uphinde futhi wakha ini? Wakha u-Ashera. Mhlawumbe nawe usuno-Ashera bakho endlini yakho hlala kuyona. Mhlawumbe kunalento nje oyikhonzile, mhlawumbe i-Ashera yakho nje ile TV program oyithandayo, mhlawumbe u-Ashera wakho u-YouTube noma u-Facebook noma i-social media. Usuno-Ashera wena lapha endlini yakho oyikhonzayo nje, kunezinto unama-timings wakho ukuthi kulesi sikhathi ngidinga ukuyokwenza lokho akungesikho umthandazo. Cha, kodwa nje une-program yakho ngenxa yokuthi kukhona lento lo-Ashera wakho asekubusa usumenzile lapha endlini yakho. Mhlawumbe u-Ashera wakho ingane yakho, mhlawumbe amabhodwe akho nje mangabe usubhekene namabhodwe akho wena, noma izwi lingafika kwena ukuthi hambe uyothandaza, hayi wena uzoqhubeka nalento yakho uzothi uzwenza usuqedile. Ngobani? Usuno-Ashera wakho wena lapha endlini. Basopa mayeke wangena u-Ashera, mayeke wangena u-Isabheli endlini yakho, uSathane uzobambelela ngayo. Akumangalele uSathane kuNkulunkulu athi uthi ngumntwana wakho lo ongakulaleli, uthi uyathandaza, ngicela ukuthi nokuthi agijime uSathane athi ngeke umphendule lona ngoba ngowami akusiyelo wakho. Ungamphendula kanjani umuntu? Ungampha kanjani umntwana ongesiyena wakho? Ngoba wami lo akakulaleli. Ngithi mangimtshela ukuthi mawuthi wena makenze ukuthi, bese mina ngithi akangakwenzi, ubani olalelwayo phakathi kwalaba ababili? Angithi lo muntu ulalela uSathane kunokulalela uNkulunkulu. So okabani kahle kahle uma usubhekisisa kahle lo muntu. So kuyacaca la ukuthi naye u-Ahabi ube ngumuntu kaSathane. Kodwa manje inkinga isekuthaneni uhola ibandla likaNkulunkulu. Uma ekhonza uBhali, abantu bazokhonza abantu. Uma esakha o-Ashera, abantu bazokhonza abantu.
bazokwazini ukumkhonza uNkulunkulu behola umholo ololo hlobo. Kuyacela ukuthi isizwe sakwa-Israyeli nabo so saba senkingeni, safadalala kwelikamoya, sashona phansi kwelikamoya, selahlekelwa uNkulunkulu ngenxa yomholi waso. Ngisakhuluma ngendaba ka-Ahabi ukuthi isizathu sokuthi kube kuyena ngqo kungakhulunywa no-Israyeli kuyoqala lapha enhloko, ngoba bathi fish rot from the head. Inkingi lapho. So wathunyelwa umprofeti u-Eliya, ethunyelwa ku-Ahabi, wayikhuluma indaba. Mayiqala indaba yakhe eyikhuluma, asizwa ebingelela. Uvele nje qhamuka lapho enkosini, umuntu ekumele ngabe uyaqala uyamhlonipha athi bayede Nkosi. Kodwa manje ngenxa yokuthi umprofeti umele uNkulunkulu, ayisasebenzi manje indaba ukuthi bethi bayede Nkosi. Ingaze iphakame naye Nkosi, ingabe sazi ukuthi seyonile phambi kaNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu indlela enza ngayo wenza indlela ukuthi singaphakami, ngoba mhlambe endaweni esikuyona kwelikamoya iphansi vele. Uthi-ke kuphila kukaJehova kube ngathi ufunga uNkulunkulu la. Abeseke indaba engithinta kakhulu athi uNkulunkulu ka-Israyeli. Kuphila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli. Yabona lo uNkulunkulu akhuluma ngaye uthi nguNkulunkulu ka-Israyeli. Ake sibheke ukuthi bekubaleke ngani ukuthi ambize ngokuthi nguNkulunkulu ka-Israyeli, angasho ukuthi nguNkulunkulu wakhe. Angababaza abanye abantu, akabalanga la u-Abraham, akabalanga la u-Isaka, uvele nje wabala u-Israyeli nje kuphela. Kunesizathu salokho, ngoba okokuqala abantwana bakwa-Israyeli bebebizwa ngo-Israyeli, bebengabizwa ngo-Abraham, bebengabizwa futhi ngo-Isaka. Kodwa futhi kunento eyenzeka, u-Israyeli uzalwe eyiwele no-Isaka, and wazalwa ebambelele esithendeni, wavela kamuva. Ngokokuzalwa uJakobe ubengesilona izibulo noma ubengesiyona indlalifa ngokokuzalwa, kodwa ngokukaNkulunkulu uJakobe ubeyindlalifa. Ngithi mina ngokokuzalwa ngokobuntu uJakobe ubengesiyona indlalifa, kodwa ngokukaNkulunkulu ubeyindlalifa yezulu. Ngamanye amazwi ubeyingesiyona indlalifa yalomhlaba, kodwa ubeyindlalifa yezulu. Kunjalo kumuntu okhethwe uNkulunkulu, noma izinto ngokwendlela yalomhlaba nokwenqubo yalomhlaba ingahamba ngayiphi indlela, kodwa umntwana kaNkulunkulu okhethelwe izulu uyohlala engumntwana kaNkulunkulu. So uvele wabambelela esithendeni, wavela kamuva, kodwa uhlelo likaNkulunkulu alifani nohlelo lezwe. Ngisho nakuba uyise bekungumntwana kaNkulunkulu, yamdida le ndaba, waqala manje yena esazi ukuthi nanzi indlalifa yami u-Isaka. Emthanda u-Isaka ngoba ube umuntu naye, bekubiza ukuthi kube khona umuntu okwazile ukulizwa iphimbo likaNkulunkulu, waqonda ngabantwana besesiswini, uma wabo, uma ka-Israyeli no-Esawu, okuyena owatshelwa ukuthi kuhamba kanjani ngoba iy'ngane zaqala zalwa kusela esiswini. Uyabona izimpi zethu zilwiwa emoyeni singakaveli emhlabeni, singakabikho emhlabeni. Iyaqala impi, iyalwa, omunye ilwa impi engakazalwa. Kube likhuni indlela azozalwa ngayo, ngoba impi ilwa kusela engakafika emhlabeni noma engakabonakala umuntu, ngoba uSathane uyalwa njalo nabagcotshwa bakaNkulunkulu. Mhlambe futhi uSathane uyena wayefuna ukuthi makuvele u-Esawu kuqala ukuze kube uyena ozothwala indlalifa, athandwe kakhulu nani, kodwa icebo likaJehova lingevinjwa. Sho kanjalo uJobe lapha kuJobe 42:2 uthi sengiyazi ukuthi wena ungenza konke, icebo lakho lingevinjwa. Banjalo-ke abakaNkulunkulu, kuthi noma ngabe isimo ngokobuntu singabavumeli, ngokobuntu isimo sibonakala sicayi, kodwa ukukhetha kukaNkulunkulu okungafani nokumuntu kumenza ukuthi lo muntu
abe indlalifa yezulu. Asinibonge bazalwane ukuthi thina siyindlalifa zezulu. Uthi-ke kuphila kukaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngesikhathi uJakobe ezalwa-ke igama lakhe bekuJakobe. Abanye-ke bathi uJakobe umuntu okhohlisayo. Wakhohlisa-ke uJakobe ngesikhathi sokuthathwa kwakhe athole isibusiso. Kodwa ekwenzeni kwazo zonke lezi zinto ngisho nokuqanjwa kwegama lakhe nani uNkulunkulu benenjongo ngoJakobe ngoIsrayeli. Kuthe kusuka uNkulunkulu wenza icebo lokuthi akaxabane nomfowabo ukuze behlukane, ngoba uNkulunkulu akasimiselanga ukuthi sihlale nabantu abangesibona bakhe noma sikhonze evangelini nabantu abangesibona bakhe. So behlukana laba bantu ngoba bebengeke bahlale ndawonye. Akwazi ukuhlala ndawonye ukukhanya nobumnyama. Lezi zinto ayihlalisani. Kwabizwa ukuthi omunye akasuke kuleyo ndawo. Nakuba bebeseKhenani endaweni ebebebizele kuyona, kodwa kwambiza ukuthi uJakobe asuke eKhenani. Noma ngabe uthi usebandleni lakho ulazi ukuthi liyaphila, kodwa mase kungasekho ukuphila lapho, ukubiza ukuthi iphuma lapho ukuze uthole ukuphila. Kuyona leyo ndawo beloku usazi ukuthi nokuphila ubizelwe uNkulunkulu kuyona. Hayi uNkulunkulu akakuphanga lapho ukuthi bakuyona. Ukubizele ekuthenini basebukhoneni bakhe. Indawo ayisho lutho, kodwa ukuthi wena la ukhona yini uNkulunkulu. Ngoba bebengeke bahlalisane. Bekuhlala nokuxabana phakathi kwalabantu ababili bese lithi iBhayibheli hlalisanani uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabo bonke. Bekuzoba khona ukuthula phakathi kwalabantu ababili. Bese kumphoqa la uJakobe ukuthi makasuke ngoba ngeke kube khona ukuthula kwalabantu abawu2. Wahamba uJakobe. Uma ihamba zonqamlela indaba mayisebuya. Usenomndeni. Usenamakhosikazi, useneyingane. Lapha ubheka kuGenesis 32. Angisazufunda indaba kodwa umqala lapho kuverse 23. Sithola lapho uJakobe uvuka ebusuku ezobhekana nomfowabo Esau ngakusasa. Uvuka ebusuku uthatha amakhosikazi akhe uwawelisela ngaphesheya komfula. Athathe ingane zakhe aziwelisele ngaphesheya komfula. Athathe impahla yakhe yonke ayiwelisele ngaphesheya komfula. Asale yedwa. Uvuke ebusuku wavusa umndeni wakhe ngamunye umuntu wabenzela i-inconvenience. Wabavusa mhlambe kusemnandi ubuthongo lapho wathi no, vuka manje ngiyehlukana nani kulesi sikhathi. Bawelela ngaphesheya bonke bengena kumphazamisa, wasala yedwa. Lithi iBhayibheli wabambana noNkulunkulu ubusuku bonke. Esebambene noNkulunkulu ubusuku bonke kunalo mshikashika. Ingelosi kaNkulunkulu ithi sayibona sekuyasa ithi ngidedele. Wathi ngeke ngikudedele ungangibusisanga. Ngoba lo mshikashika ayibhekene nawo wayebona ukuthi ubhekene noNkulunkulu la ubambene noNkulunkulu. Kunabantwana bakaNkulunkulu ababizele ekuthenini namhlanje awukhuleke nje ubusuku bonke kodwa umuntu uyehluleka. Uzothi ekugcineni kube ngazi ukuthi uNkulunkulu uyakudedela ukuthi hayi usungayeka manje ukhuleka. Bese umntwana kaNkulunkulu ayeke kanti sekuyisikhathi bezothola ngaso isibusiso alahlekele isibusiso. uJakobe la uthi lo muntu noma ingelosi ngidedele. Ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu yabona manje sekwanele ukubambana nami nawe noma umkhuleko osukhuleke kimi sowanele manje sengikuzwile. Kodwa uJakobe akaneliswanga ukuthi usuzwakela umkhuleko wakhe. Akenelisakanga futhi ukuthi usethole i-authority yoNkulunkulu ukuthi hayi usungayeka manje ukubambana nami. Wathi yena kuphila kaJehova into ebengiyizele la angakayitholi.
into engenze ukuthi ngidedise umndeni wami wonke ngiwenzele inconvenience ngavuse ebusuku nguphazamise abanye mhlawumbe baphelele kuthiwa ngikwaze kwasa inkinga yami ukuthi bengifuna ukuthi ngifumane isibusiso kuwe and ngeke ngikudedelele uma ngingasa kube semini ngeke ngikudedele kodwa kunabazali bami abakhuleka imikhuleko yabo iphelele phakathi abanye baze bakhohlwa ukuthi bebekhulekelana eqaleni kodwa la uthi uEliya uphila kaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli lo nkulunkulu kaIsrayeli ngulo nkulunkulu othi mawubambene naye wena wedwa bengekho abanye abantu zingekho izinto akubusise aqambe igama akushintshe igama yilo nkulunkulu kaIsrayeli ke lona ngoba noAbraham lashintsha igama lakhe kodwa sizithiwa ebambene noNkulunkulu noIsaka asizithiwa kwabambana noNkulunkulu hleze yikho aze akhethe ukuthi athi nguNkulunkulu kaIsrayeli lo angababala abanyani babengabalekile kodwa kunezinto esiziphawula ngayo uIsrayeli ukuthi ube uhlobo luni lomuntu kwenzakalani ngempilo yakhe uthema ngabe sephendulile ukuthi ngeke ngikudedele ibona ingelosi ukuthi ngeke ngidedelwe la lo muntu ngibambile ubambene nami kwelikamoya akangidedeli akavumi ukuthi ngihlukane naye wathi ubani igama lakho wathi igama lami nguJakobe mina okuwukuthi amanye amazwi mawuthi ngempela lisho ukuthi ngumkhohlisi mina ngumuntu okhohlisa abantu ngathola nesibusiso ngokukhohlisa nani wathiwa yabona-ke kusukela namhlanje ngeke ubusaba uJakobe uyabona-ke lo nkulunkulu kaIsrayeli ngunkulunkulu oguqula izinto ungafika kuNkulunkulu ukhuleka uthi mina ngiyisoni ngenzile ukuthi nokuthi uzibale izono zakho zenzile uzibale ubale wonke amaphutha akho namagama akho obizwa ngawo nawe uyiwona ngempela futhi afike uNkulunkulu ezoguqula igama lakho ungabe usaba yisoni kodwa ube ngumntwana kaNkulunkulu yilo Israyeli ke sikhuluma ngayo washintsha igama wangabe esaba yisoni wangabe esaba umkhohlisi kodwa kwathiwa ubambene noma ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba uyabona umntwana kaNkulunkulu lo Israyeli akhuluma ngayo ukuthi nguNkulunkulu wakhe uEliya uthi lo muntu lo hlobo lomuntu athume phambi kwakhe lo nkulunkulu wakhe okwazi ukuthi umulwe naye nabantu wanqoba ushintshwe igama lihambisana nalento yenzile yini wena oyenzayo phambi kaNkulunkulu ukuze uthole igama elizohambisana nalento oyenzayo ngoba mhlawumbe kunalezi zinto ozenzayo uzozithola igama lazo kanti uNkulunkulu uhlose ukukunikeza elinye igama kuphela bambana naye awubambane noNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu uzolithola igama lakho ukuthi ubani uzohamba ngalelo gama lakho ngoba kufanele uhambe ngalelo gama lakho nenkosi uJesu yaqanjwa igama layo kwathiwa nguJesu ngoba nguye ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo uqanjwe ngokwemisebenzi yakho ukuthi kahle kahle wena umele ukwenzani bese uqanjwe ngelo gama lakho wayengeke inkosi uJesu iqanjwe ngelinye igama ngoba kwakufanele ikhambisane ukuthi uma kuthi ubani mayilisho baqonde abantu ukuthi bakhuluma ngobani ubani lo yilo nkulunkulu ke kaIsrayeli akhuluma ngaye ke athi uphila kukaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli iphuzu lesibili lithi ke engimi phambi kwakhe uNkulunkulu kaIsrayeli lo engimi phambi kwakhe la kuzwakala sengathi abantu ababili laba abakhulumayo uEliya noAhab kodwa manje uthi uEliya mina Eliya ngimi phambi kaNkulunkulu kodwa kube ngathi uAhab ukhishelwe ecaleni kulokho kuma phambi kaNkulunkulu ngoba lapha encwadini yabaseKolose sahluko 3 verse 3 sithola ukuthi ukuphila kwethu kufihlwe kuKristu Jesu engakwesokunene sikaNkulunkulu Baba manje naye uEliya la uthi umi yena uEliya phambi kukaNkulunkulu hayi uAhab yabona umntwana kaNkulunkulu uma exhumene kahle noNkulunkulu
emazi kahle futhi uNkulunkulu ahamba naye ukuthi iziphi izinto akazenza ngaphambili, ukuthi wenzani empilweni yomuntu. Umuntu ohamba noNkulunkulu number 1 uyazazi ukuthi umi kuphi, uyazazi ukuthi umi nobani. Lento lena yenzeka naku-Elisha. Bayafika laphana abezizwe bayikhuluma indaba ukuthi hayibo, uyazi zonke izinto inkosi ixabane nabantu la ukuthi zonke izinto esiyikhulumayo u-Elisha uyazazi ngalezi yaziwa kwa-Israyeli. Kwenzeka kanjani yini nibe yimpipi la? Bathi abantu hayi kukhona umprofeti kwa-Israyeli u-Elisha. Into eniyikhuluma makameleni uvela yazi. Yonke into ayikho into efihliwe imfihlo-keni uyayazi. Uyazi kanjani? Ngoba uNkulunkulu. Mase befika-ke sebebhunga-ke sebedecide ukuthi okay, indlela esizoyisolva ngayo le nkinga ukuthi siyombulala-ke manje u-Elisha. Ukuze le nkinga ixazululeke iphele akafi. Bafika ngempela beziphethe zonke izikhali zabo behlome ngengovola, behlome impela zonke izikhala abake baba nazo. Bezohlasela umuntu oyedwa nje, u-Elisha. Yathi mayiphuma ekuseni yakho u-Elisha, bayithi yabheka ithi hawu maye Nkosi, sizungeziwe ibona ukufa ukuthi hey safa thina. U-Elisha uthi Nkosi ngicela umvule amehlo. Ngoba akazazi umuntu obesena umntwana kaNkulunkulu akazazi ukuthi uhamba nobani. Kunalamehlo kamoya angenawo angaboni ukuthi uhamba noNkulunkulu. Empeleni akaboni njengoba vele akahambi noNkulunkulu, ngoba uma ubehamba noNkulunkulu bezombona. Ngeke uhambe nomuntu ungamboni, ngeke uhambe nomuntu ungazi ukuthi uhamba nomuntu. Uma usangabazi ukuthi ngeke uhamba noNkulunkulu noma cha, hleze awuhambi naye. Ngoba uma uhamba nomuntu nakanjani uzokwazi? Ngoba lithi iBhayibheli lithi inkosi uJesu abantu bangayihamba yini indlela eyodwa bengavumelananga. And bavumelana nje ngoba kunento enje ukuthi bavumelana. Uyabona u-Eliya njengoba ethi phambi kwaNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi wayephambi kwaNkulunkulu ezulwini, kodwa futhi ebe esemhlabeni. Ngoba ezulwini isono asingeni. So umntwana kaNkulunkulu ophila ngobungcwele uthi ela emhlabeni abe esezulwini. Usezulwini ngenxa yokuthi asikho isono esimhlukanise noNkulunkulu, asikho isono esimvimba ukuthi aye ezulwini kuNkulunkulu, asikho isono esimvimba ukuthi ahlale ezulwini noma esemhlabeni. Kube umzimba nje la nomphefumulo, kodwa umoya wakhe ube usezulwini, noma umzimba kamoya ubusezulwini. Ukhuluma nomuntu la, umuntu okhonza izithixo, umuntu kaSathane, kodwa yena usezulwini ubona uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu lithi iBhayibheli izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi. Yikho-ke ngithi kusho ukuthi u-Eliya ubesezulwini, ngoba uma ubesemhlabeni ubezobona kanjani inyawo nje kuphela bese bona ukuthi ubona uNkulunkulu, kodwa ubesezulwini ebona lapha, embona ukuthi phambi kwakhe enophambi kwakhe uNkulunkulu. Akwazi ukukhuluma into engeke yenzeke ngenxa yokuthi wayephambi kwakhe, wayekhuluma amazwi ngokwentando kaNkulunkulu, engakhulumi amazwi ngokwentando yakhe. Futhi-ke kuphila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli engimi phambi kwakhe umile, akahlezi yena. Manje mangabe ukuphila kwethu kufihlwe kuJesu inkosi yamakhosi ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu, kusho ukuthi ngesikhathi uma ngabe inkosi uJesu yayimile makubethela uStefane, kusho ukuthi ububi buka-Ahabu benza ukuthi inkosi uJesu uqobo lwayo, ngoba siya kuNkulunkulu ngayo, ime. Yikho Eliya uthi ube umi ngaphambi kaNkulunkulu, ngoba ngaleso sikhathi belingaziwa igama lenkosi uJesu, kodwa ubezazi ukuthi yena umi phambi kaNkulunkulu. Ubesethi-ke akuyi kubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela lesiyalezo sezwi lami.
uyabona ngesikhathi uAdam noEva bonile uNkulunkulu into ayishoyo wathi umhlaba usuqale kusile kuwe okuwukuthi umhlaba ubunesibusiso sikaNkulunkulu bengakoni lo mhlaba izinto zakhona ziyimilela nje zingatshalwa kungadingeki imanyolo kungadingeki inquba kungadingeki ziyimilela nje ngoba umhlaba ubusisiwe kodwa kwaqalekiswa umhlaba ngenxa yesono esenzekile emhlabeni senziwa umuntu maqalekiswa umhlaba kwenza ukuthi angazi imvula beyifika kangakanani ungakaqalekiswa umhlaba kodwa imvula siyazi ukuthi imele izwi kaNkulunkulu futhi imvula iyona emele isibusiso eyenza ukuthi umhlabathi uthambe bese kuvele izithelo ohlwanyelayo afumane enhlwanyeni noma imbewu manje lana ke uthi akuyi kubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lami akasho ukuthi ngesiyalezo sezwi likaNkulunkulu akasho ukuthi ngesiyalezo sikabani ngezwi lami kusho yena okuwukuthi umntwana kaNkulunkulu unegunya njengalokho lisho iBhayibheli ukuthi esikubophe emhlabeni uma singabantwana bakaNkulunkulu kuboshiwe ezulwini nesikukhulule emhlabeni kukhululiwe futhi ezulwini yilento ngqo eyenzeka lapha kuEliya kodwa yenzeka nje with one key ukuthi umntwana kaNkulunkulu ahambe phambi kaNkulunkulu engasoleki aze angene ezulwini ngesikhathi asithandayo ngobani ayikho into emvimba ukuthi angene ezulwini kumnandi kuba umntwana kaNkulunkulu kumnandi ukuphila ngobungcwele uphile kulo mhlaba uphinde uphile ezulwini uthi ukhuluma nomuntu oyisoni ubuzazi ukuthi usezulwini namazwi akho ubungawakhiphi ngokwakho kodwa lo okuyena obhekene naye bengathi uyena okufida lamazwi okuzokwenza ukuthi akawenze yena ngoba uyena okufida lamazwi uthi kuyona yonke leminyaka ngeke kube khona amazulu futhi ngeke kube khona imvula koze kusho mina ukuthi yabona ke manje ke sengiyayidedela imvula manje sengiyasidedela isibusiso manje ngamanye amazwi kube ngathi uthi yabona lesa siqalekiso senzeka kuAdam noEva sengizokwenezezela kusona ke manje ngenxa yalobubi obenzile kunezinto ezenziwa ngumntwana kaNkulunkulu osendleleni kaNkulunkulu enza ukuthi ehlelwe izinto ezimbi enza ukuthi izinto zehlele ngisho nendawo aphila kuyona mangabe ubaba zehlele nekhaya izinto zingahambi kahle ekhaya mangumfundisi zehlele nebandla izinto zingahambi kahle ebandleni ngenxa nje yokuthi umholi wakhona ngonini ngoba manje lemvula ibingazuvaleka ensimini kaAhabi kuphela ibozovaleka umhlaba wonke noma yonke indawo le ebishiwo nguEliya so bonke abantu bebezosafarisha ngenxa nje yomholi wabo iJakobe wade ngithasuke lapha eKhenani abaleke ayehlotsheni zakhe ngoba noma ngabe indawo ngithi bekhetha uNkulunkulu noma ngabe uNkulunkulu besebenza ngayiphi indlela kuleyo ndawo uma engasekho uNkulunkulu baleka kuleyo ndawo ngoba ngeke kukusiza ukuhlala lapho uJakobe ngeke kumsiza ukuhlala eKhenani ehlale ezoxabana nomfowabo bengeke kumsize ngalutho kodwa bekufanele ukuthi abe sendaweni lapho ezokwazi ukuxhumana khona noNkulunkulu ahlukane nababo angahlanganyeli nababo elithi iBhayibheli phumani phakathi kwabo khona ngiyakunamukela ngoba uma uhlezi phakathi kwababi hayi uNkulunkulu akakwazi ukwamukela la sithola ke isiqalekiso sehlela abantu ngenxa kaAhabi sehlela abantu ngenxa yokuthi abantu abakhulekanga ukuthi inkosi sicela ukuthi usikhethele inkosi kodwa bashiya kanjalo badedela izinto zabehlela abangahlala ngiyakholwa ukuthi uma abantwana bakwaIsrael bebehlala emkhulekweni hayi la uNkulunkulu bezomsusa uAhabi angabe inkosi kube khona omunye ozoba inkosi baphile kahle
nabo banalo iphutha ukuthi abasondelanga kuNkulunkulu ngokwabo, ngoba ayikho into ekade bavimba ukuthi baye kuNkulunkulu bayokhuleka, ayikho into bebavimba ukuthi bamkhulekele u-Ahabu noma inkosi yabo, kodwa bahlala nje babheka ukuthi ithini inkosi, kwenzakalani, kuthiwa sizokwenzani manje, bashiya kanjalo, bahlelwa inkinga-ke. Shilo ukuthi kuba khona amazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwe lami. Bese-ke athi suka uye ngasempumalanga. Verse 3 uthi suka lapha uye ngasempumalanga. La kade khona asazi ukuthi bekuphi, kodwa sithola ukuthi i-direction ekumele aye ngakuyona isempumalanga. Siyazi ukuthi ukuphuma kwelanga ikhona ukusivizela ukukhanya. Ukuphuma kwelanga ikhona okwenza ukuthi sibe sekukhanyeni, sibe nokukhanya. Manje ngamanye amazwi bengathi uNkulunkulu ukuthi iya endaweni la kuvela ngakhona ukukhanya. Yileyo ndawo-ke ngithi iya kuyona. Uma ufika kuyona-ke uthi uNkulunkulu ucashe ngasemfudlaneni iKherithi ongaphambi kweJordani. Uma usuka la uya ngasempumalanga ngasemfudlaneni ongaphambi kweJordani. iJordani bekungumfula owaziwayo kakhulu, iwona abawela mabewongena eKhenani. Kodwa akushiwo ukuthi makaye kuleya mfula iJordani. Kuthiwa makaye emfudlaneni omncane, enzeni khona acashe. Thina-ke ithi inkosi uJesu owesifazane, uma ubuwazi ukuthi ubani ocela lamanzi kuwe, ubuzocela kuyena amanzi, ngoba ophuza lamanzi akabe esoma naphakade. Manje kuthiwa makaye emfudlaneni ongaphesheya kweJordani, hayi iJordani, abesithi-ke uyalile amagwababa khona ukuthi amonze. Uyabona uNkulunkulu othi oyingcwele athi uDavide ungiholela emadlelweni aluhlaza, angiyise ngasemanzini okuphumula. Ngamanye amazwi idlelo namanzi. Umuntu ongazalwa ngamanzi nangomoya angengena embusweni wezulu. La kuthiwa makaye ngasemfudlaneni, uyazi ukuthi bekunani kulo mfula, kodwa kunamanzi akumele umntwana wakhe agobhoze njalo lapho ekhona. Njalo lapho kuya khona umntwana kaNkulunkulu kufanele kugobhoze amanzi okuphila. Kufanele kube nokuphila lapho khona umntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu wamsusa endaweni akade kuyona, endaweni engenakho ukuphila, wamsa endaweni enokuphila. Mntwana kaNkulunkulu endaweni ohlezi kuyona inakho ileyo ndawo ukuphila. Ngikhuluma ukuphila okunaphakade. Ngikhuluma mina ngendawo enamanzi nokudla noma enesinkwa sokuphila okuphakade. Uthi kuya ukuthi uphuze emfudlaneni, ngiyalile amagwababa ukuba akondle khona. Wahamba wenza njengezwi likaJehova, ngokuba wahamba wahlala ngasemfudlaneni iKherithi ongaphambi kweJordani. Amagwababa amlethela isinkwa nenyama ekuseni, nesinkwa nenyama kusihlwa, waphuza emfudlaneni. Breakfast yakhe ilethwa amagwababa, ngoba amagwababa-ke anomlomo omncinyane, angikhohlwa bengakwazi ukumlethela ukudla okwanele, bekungesilona igwababa elilodwa, kodwa bekuwamagwababa. Angazi ukuthi le nyama amagwababa abeyithatha kuphi noma bekuyimana yasezulwini, angazi. Kodwa njalo ekuseni amagwababa afika nenyama, ayiphethe inyama, ephethe isinkwa, azomseva, azoba ngowaiter, uwaiter ka-Eliya. Baningi laba waiter bayafika, ngazi noma befika baguqe inikela, bafike bathi nakho ukudla. Angazi ukuthi izitsha zakhona bezinjani. Nangumfula uyaphuza la, na inyama, nasi isinkwa uyadla la ekuseni,
lidlule ilanga akho mvula phela amafa ngazi noma ekhona yini mangabe kungekho amazolo ngiyasothi namafa engekho ngicela njengoba lishisa nje kwakuba nje kodwa uhlezi ngasemfuleni kusho ukuthi unokuphumula nokuphola khona lapha abanye abantu angazi bebekuphi kodwa uNkulunkulu wamholela endleleni enokuphila endaweni yokuphila lapho ke mawuholwe uNkulunkulu uzoholelwa khona uzoholelwa endaweni yokuphila lokhu kuphila kuzoba nokuphila okungaphakade waphuza emfudlaneni verse number 7 kwathi ekupheleni kwezinsuku umfudlana washa ngokuba yayingekho imvula ezweni ekugcineni umfudlana washa ngoba imvula yayingekho kwakufanele izinto ezinatural ziqhubeke zenzeke nakuba engumntwana kaNkulunkulu nakuba singabantwana bakaNkulunkulu izinto ezinatural zizokwenzeka ezinye zazo yebo zikhona ezinye izinto ezi-extraordinary ezingenzeka kuphela umntwana kaNkulunkulu yalizwi likaNkulunkulu kuphela mase likhuluma izwi likaNkulunkulu nakanjani limholela endaweni nokuphila umntwana kaNkulunkulu alimholele ekufeni ngoba ngisho nenkosi uJesu mangabe izwi likaNkulunkulu noma umoya ongcwele emholele ekuthenini makayehlane wayeholelwe ekuphileni ngoba wayezofike abesemkhosini ahlale khona for 40 days noNkulunkulu ebhekene nje noNkulunkulu abesethi-ke akusona sodwa isikho esiphilisa umuntu kodwa umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova wahlala-ke lapho kwaze kwasha umfula mase kushila umfula lamagwababa befika as long as umfula ukhona wayese uNkulunkulu eza nelinye icebo-ke manje ngoba njalo uNkulunkulu unamacebo amahle ngomntwana wakhe njengezulu liphakeme kanjalo imicabango kaNkulunkulu iphakeme kunemicabango yethu nezinto thina besingayihlela siyiplane zincane kabi kunezinto uNkulunkulu angasihlelela zona bekungakuhle ukuthi sivele ezinye izinto nje siyishiyele kuNkulunkulu masibona siyakuzama lokhu akulungi sivele sikushiyele kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unemicabango emikhulu nemihle ngathi yabona la uEliya akakhathazekanga ngalutho wayesazi nje ukuthi mayithi ngeke bekhona imvula naye ukhona kulomhlaba uphila kulomhlaba kodwa futhi ekushoni kwakhe uNkulunkulu wayenza indlela yokuphila wemntana kaNkulunkulu uzoyenza indlela nakuwena yokuphila zizothi izimo zizimbi izinto zingahambi kahle izinto zibheka lena lena uNkulunkulu uzoyenza indlela yokuphila njengoba wayenza kuEliya nakuwena uzoyenza inqobo ukuthi ihlala kuye uthi uhlezi kulomhlaba uthi usemsebenzini uthi usesikoleni uthi usemphakathini uthi usemhlanganweni ube wena uzazi ukuthi umi noma uhlezi phambi kobuso bukaNkulunkulu phambi kaNkulunkulu yabona-ke masonjalo izinkinga zizoba khona ofunda amahubo 91 izinto zizoba khona ngapha nangapha abantu bashayeke ngapha nangapha uzibona izinto zenzeka abantu bekhala futhi bekhala ngezinto eziyizo and zifike nakuwena kodwa uthola ukuthi wena kwelikamoya ziku-affect baze bakubuza abantu kanti uphila kanjani kwenzeka kanjani kuwena siyabona ziyakushaya izinto lithi iBhayibheli abantu mabakwazi ukubekezela kwethu bazazi inhlupheko zethu ngamanye amazwi ngeke iphele inhlupheko ngeke inhlupheko ziyeke ukuza kithi ngoba nakho kuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu kodwa zizofika ekufikeni kwazo akakhulumeke phela uNkulunkulu azithi zikhona iy'nkinga wena nje yizwa izwi likaNkulunkulu ngoba usenkingeni uzohlelwa iy'nkinga bese nezwi likaNkulunkulu lingakufikeli ngoba uzohlala ungenathemba bese uyakhathazeka bese lithi iBhayibheli ukukhathazeka kudala ukona nje uzokona nje ngoba ukhathazekile ukhathazwa yini uNkulunkulu yini ungaqondi ungazi njengo-Eliya ukuthi umi phambi kaNkulunkulu uma ngempela umi phambi kaNkulunkulu washo umfula waba nenkinga kodwa futhi uthena
enenkinga enjalo akazange ayihlupha sizokhuleka okokuqala sizwanga ekhulekela ukuthi ngizodlani ke mina ngizophila kanjani umndeni wami mhlawumbe egijima emndenini wakhe akayanga ukuyocela emndenini wakhe nasehlotsheni zakhe angisho ukuthi singakhuluma iy'hlobo zethu nabantu esingacela bona usiza ngisho ukuthi singayibona kodwa u-Eliya asimuzwe eyokhuluma ngapha nangapha ukuthi mhlawumbe hayi ngoba inkosi yakwaJuda wena mhlawumbe bingcono ngiyokhosela kuyona-ke kwathi kunjalo walindela nje uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzothini-ke kulesi simo. Lesi simo sivele ngomlomo wami impela kodwa uNkulunkulu uzongiphephisa kanjani, uzongiphilisa kanjani. Kuthe sekuphelile amanzi waphinda uNkulunkulu wakhuluma wathi hamba-ke manje uye lapha sengiyale lapho manje umuntu ohluphekayo umfelokazi ukuthi akondle ufike wondliwa amagwababa nomfula manje usekwendliwa umuntu ongasebenzi nomkhwenyana wakhe kade esebenza akasekho sehlezi nje lo muntu akanalutho. Yazi uNkulunkulu angakholela endaweni ungathi moyibheka wena ngamehlo akho ubone ukuthi ngiyaphi la ongathi mawuzobheka usebenzisa ingqondo yakho ube senkingeni ukuthi ulahlekelwe isibusiso sikaNkulunkulu. Yabona inkosi uJesu mayethi uma singaguquki sibe njengabantwana ingqondo zethu hayi sizolahlekelwa umbuso wezulu bazalwane ngikutshela mina. Sizolahlekelwa isibusiso sikaNkulunkulu mhlawumbe usulahlekelwe izibusiso zikaNkulunkulu eziningi ngenxa yokuthi nje awukakabi nayo ingqondo yobuntwana. Ukuthi uNkulunkulu athi yalapha bese uyarezina wena uthi no it doesn't make sense. Mhlawumbe bekungesiyena uNkulunkulu lowo. Kanti hayi inkinga nje ulahlekelwe ingqondo yobuntwana. Ingqondo yokwazi. Yabona laba bantu ngijabulile emsebenzini sengizophetha sisekhishini nemithi zosebenza nayo sekufika ubasi wethu. Ngazi besikhuluma ngani indaba yokholwa yangena kanjani. Bengazi ukuthi umzalwane ibosi yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba sekuyibosi yesibili engiphawulile ekhishini ukuthi ngumzalwane ngoba ngangazi ukuyibosi kungibona nje umunye engamazi ngixoxa naye indaba zevangeli sengisinje ibosi kanti. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngibe nabaphathi abanjani. Masikhuluma naye sagcina sesikhuluma indaba yewayini. Leli inkosi uJesu eyathi mabefika kuyona noma baqale bafika uMaria. uMaria wathi noma yini ayishoyo anoyenza. Ngiyangithi uMaria ukusho lokho from experience umkhulisile lo muntu ukhule phambi kwakhe. Ngicabanga ukuthi khona izinto ekacabanga bengane yini manje leyikhulumayo. Kodwa ekugcineni masethola umphumela ethola ukuthi sengiya understand manje wayesesazi ukuthi noma yini ayishoyo anoyenza. Bamlalela bafika kuyena bathi inkosi kuphelile iwayini. Wathi okay gcolisani imphongolo. Ithi ibhosi yami kungenzeka ukuthi ayengekho amanzi kuleyo ndawo ngoba abantu babebheka iwayini. Kungenzeka ukuthi bathatha imphongolo baye emfuleni ukuthi wakupha ngazi babuye nalamanzi bafike bawafaka emphongolweni kwaqhubeka kwaba amanzi. Babuye bawuthatha amanye bawafaka kwaqhubeka kwaba amanzi. Base beyawathatha lamanzi bawasa kuphi laphayana kulo ongumphathi. Bamefika kuyena bafika namanzi. Kodwa indaba isekuthaneni ingqondo yabo yobuntwana. Bona bazi ukuthi ngoba sekhulumile nje uyayazi into ayishoyo. Uyazi ukuthi usholona ukuthi lamanzi asiwafake emphongolweni lapho kade khona iwayini. Mayeseqala lo selitesta seliyaguquka manje lamanzi sekuba iwayini nala lapha emphongolweni sekuyaguquka. Lokho ke kwaba ingqondo yobuntwana. Le ngqondo ke abanayo uEliya ingqondo yokuthi
mase ngaba sekuphela ukudla angizugijimela kwezinye izizwe angizugijimela emndenini wami angizugijimela kwamanye amakhosi kodwa ngizolalela nje ngizobeka indlebe yami ukuthi lo engimi phambi kwakhe uthini angisuki kuyena engakhulumanga njengoJakobe uthi ngeke ngikudedele ngangusisanga naye ngiyacabanga ukuthi abanale Eliya leyo ngqondo ukuthi angisuki yabo nje ngimi phambi kwakhe manje sengwakhiphile lamazwi Nkosi angisuki phambi kwakho ungakhulumanga ngizosuka la ngokwezwi lakho kuphela sidinga abazalwane abanjalo sidinga abazalwane abazokhuleka sidinga abazalwane abazobamba noNkulunkulu ubusuku bonke ungakhathaliseki ukuthi uphile nabantu abanjani ekhaya uwelise zonke izinto ngaphesheya uwelise zonke izono ngaphesheya uyazi ukuthi yini yenzeka emva kwalokho ngesikhathi bawelisa umndeni wakhe uma wayezame ukubambana noNkulunkulu enomndeni wakhe uyazi yini eyayizokwenzeka wayengeke asithole isibusiso ngikusho ngani lokho ufunde uGenesis 35 uma sebeyongena eKhenani uthi uNkulunkulu kuJakobe ngenzele ialtare uJakobe makufika lento ukuthi makenze ialtare lenzele uNkulunkulu uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu ungcwele akakwazi ukuthi enzele uNkulunkulu ialtare yena ebe enezinto phakathi kwakhe ezingekho ngcwele waqoqa futhi umndeni wakhe wathi wo umndeni wami ekuqaleni bewususile angithi kulokhu ukuze asale yedwa yena bengenalutho okunye lumhlukanisa noNkulunkulu inkinga yomndeni wakhe ubuhlukene noNkulunkulu ubungazani noNkulunkulu lelibandla eliholela eKhenani belingazani noNkulunkulu wathi nazi intshumayelo engizonishumayeza yona namhlanje wathi hlukanane nezithixo zaNkulunkulu nezithixo zenu nikhiphe namacici enu nikhiphe nalezinto ezokucwebecwebe zenu ufunde lapha kuGenesis 35 ngaphambi ukuthi bawongena lapha endaweni abathunyelwe uNkulunkulu ukuthi bawongena kuyona kunezinto bekungamele zingene ezingangeni lapha yana yabona umntwana kaNkulunkulu osafaka amacici ofaka into zikaSathane into zezomawiki exhume inwele ogqoka izinto ezimfushane ezimpintshayo azingeni lezo zinto ezikaNkulunkulu esibizo lokuloba kunezinto ezingangeni lapha yana uJakobe angazi wayiqonda kanjani lento ukuthi yabona njengoba sithoma ngathi ialtare nje kusho ukuthi sekuyangenwa nje manje kunezinto ezingangeni lapha yana uhlaleke wena uthi umntwana kaNkulunkulu nezinto zikaSathane kunezinto ezingangeni lapha uma ufuna ukungena uyahlukana nalezi zinto uma ungafuni ukuhlukana nazo awungeni one of two things either uyangena ngokuhlukene nazo noma uhlala nazo awungeni iziphi lento esakubambile ukuthi ukwazi ukuthi ube nesibindi sokuthi uNkulunkulu kaIsrayeli engimi phambi kwakhe usuke wangena phambi kaNkulunkulu wazibona nje emkhulekweni wakho ukuthi yabona njengamanje ngimi phambi kaNkulunkulu noma phambi kaNkulunkulu uSathane uzokuphazamisa uzozama ukuveza imisindo aveze lokhu nalokhu hleze mhlambe yikho uJakobe wawelisa bonke abantu nemfuyo yakhe ngoba mhlambe wezothi usabamene noNkulunkulu ukhale mbongolo wenza isiqiniseko sokuthi akusuba namsindo ozosondela la ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngikhulekela umuzi la ngizothola khona indawo yokukhuleka ngazi ukuthi nginendawo yami yokukhuleka uNkulunkulu wangiphendula esezulwini ngoba uma sikhuleka ngokwentando yakhe uyasizwa and mayisizwa uyasenzela hayi masingakhuleki ngentando yakhe ngekasizwa kodwa masikhuleka ngentando yakhe uyasizwa masithandaza Baba kusizwe wenyama yezulu Nkosi ebusabuze bephakathi wena Nkosi esandleni sakho kunezinto ezibani zesikhombisa amabandla onke Nkosi Jesu asesandleni sakho aphethwe nguwe Nkosi owakhontrolayo
Nkosi kwathi uJohane sebethi bamkhipha amehlo. Nkosi yamakhosi wamvula amehlo kamoya ukuthi inkosi abhale izambulo, wambulela izinto eze Nkosi okungekumvulele uma bevulekile amehlo akhe. Ngoba Nkosi akabange sakwazi ukubona izinto ngokwendlela yezwe. Kodwa Nkosi sevalekile amehlo akhe wazibona ngendlela yakho. Sisize uNkulunkulu othu ingcwele ukuthi amehlo ethu avaleke ngokwendlela yezwe, singaziboni izinto ngokwendlela yezwe, singakhambi ngokwengqondo yezwe. Kodwa Nkosi ngiyacela ukuthi usiphe ingqondo yobuntwana, ingqondo Nkosi yokungarizini masekukhulume wena. Nkosi sikwazi ukuma phambi kwakho, sikwazi ukulizwa izwi lakho, size sazi somandla ukuthi lapho sikhuleka sikhuluma Nkosi noma yiliphi izwi silikhuluma siphambi kwakho, silikhulume ngokwentando yakho. Masilikhuluma ngokwentando yakho Nkosi uzolenza, ngeke lingenzeki ngoba uma sikuwe lizobe liphuma kuwe. Khulekela isibusiso sakho Nkosi phezu kwayo wonke umuntu okhona kulendlu, naphezu kwawo wonke umuntu Nkosi uyakulizwa izwi lakho. Ngiyacela ke somandla ukuthi ubusise umsebenzi wezandla zakho, singumsebenzi wezandla zakho ke Nkosi, sidaliwe Nkosi wasenza saba izimbuzi zendlelo lakho. Ngiyacela ke Nkosi useluse njengezimbuzi zendlelo lakho, usiphe Nkosi ukudla esikudingayo kukamoya. uNkulunkulu othu ingcwele usiholele emadlini aluhlaza nasemanzini okuphumula Nkosi, ubuyise umphefumulo wethu ngenxa yegama lakho, usiholele endleleni zakho zokulunga ngenxa yegama lakho. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othu ingcwele ukuthi wehlise isibusiso phezu kwabantwana bakho Nkosi nasemndenini yabo, ubakhulule khona konke okubi Nkosi yamakhosi, lidunyiswe igama lakho sezulwini. Nkosi yamakhosi uqalekise yonke imisebenzi yaSathane empilo zabo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.